Amen. So ngesizulu lithi kuKristu kukhona ukupheleliswa ngokomzimba kuNkulunkulu. Amen. So ngamanye amazwi uKristu sipha uNkulunkulu ephelelisiwe emzimbeni. Nikhona ngithi? So meaning ukuthi uKristu ulethwe wathwala uGod the Father, but uGod the Father emphethe ngenyama. Amen. Meaning ukuthi whensoever there is Jesus, it means God the Father is present, but in a human form. Amen. That is why ke manje uGod the Son esekwazi wahlulela okurong nokunjani. Amen. Usehlulela okurong nokunjani nokuright. Okay. Then we have the last, the Holy Spirit. John 14 verse number 26. John 14 verse number 26. Angithi senijwayele ukuvutha umuntu avuthe ningezwa lutho. Jesus. Verse 26. Kepha umduduzi umoya ongcwele uBaba ayakumthumela egameni lami. Uyakunifundisa konke. Anikhumbuze konke enginitshele khona. All right. Then we have le party ke manje kaNkulunkulu yesithathu. I'm about to pray now. Sengizovala. Sina le party kaNkulunkulu yesingaki? Yesithathu. Umoya ongcwele. Uthi ke uJesu la ekhuluma noJohane uthi umduduzi umoya ongcwele uyakufika kini aniduduza anifundise. So umoya ongcwele uyasifundisa, he teaches us. Hallelujah. Hallelujah. So he is the teacher. Oh Jesus. Amen. So umoya ongcwele uphiwe amandla negunya lokufundisa umuntu. Umfundisa ngokukholwa, amfundise ngokuphila. Oh Jesus. Amfundise ukuyiphatha. Hallelujah. Amfundise ukukhonza. Hallelujah. Uyamanje umuntu bengena umoya ongcwele nje kuba ihlemphu nje somuntu. Umuntu ebonakala noshoda umoya ongcwele lo. Uyazi umuntu onomoya ongcwele mahlangana naye edrobheni uyabona yazi nokugqoka kwakhe kugqoka umuntu onomoya ongcwele. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. But makugqoka umuntu ongenamoya ongcwele uyabona nje lapha kuvele nje lo muntu akanayo inkazimulo empahleni. Ayiyintsha impahla akayigqokile. Ayiyintsha. Impahla endala kodwa ayinayo into eyisisindo. Amen. Jesus. Hallelujah. Kodwa umuntu onomoya ongcwele bengagqoka impahla endala kodwa as long as iayiniwe yayinhle yawashwa. Oh Jesus. Uma sayifaka emzimbeni iphenduka ibe yintsha. Hallelujah. Ngoba umoya ongcwele umoya kaNkulunkulu ohlala kithi bese andisa inkazimulo. Jesus. Hallelujah. So ngamanye amazwi if I appear noma ngabe ngivela kuphi la ngivela khona. Oh Jesus. Ngisuke ngihamba nomoya ongcwele, angihambi noJesu. Hallelujah. Angihambi newundlu kodwa Oh ngihamba nomoya Jesus. ongcwele. Hallelujah. Ngoba iwundlu lisesihlalweni manje. Duze kaGod the Father liyasibubulela liyasinxusela. Hallelujah. Liyasicelela Oh Jesus. ukuthi umoya ongcwele ahlale nathi. Hallelujah. Asifundise ngezikhathi zonke zobunzima. Oh yes Lord. Shana khatha phakathi. Umoya ongcwele uNkulunkulu noma ioffice Oh Jesus. likaThixo. Thank you Jesus. Umoya ongcwele yisiqu sikaNkulunkulu esihlala nathi. Oh yes Jesus. Bangaba ngithandaza ungacabanga ukuthi unobona ingelosi kanti umoya ongcwele
uthi bawumemeza ucaba ukuthi abantu bezwe isiphiwo Hallelujah. esikuwena kanti uMongcwele. Oh, Jesus. Uma ngabe ushumayela ucaba ukuthi isiphiwo Nkosi yami. kanti uMongcwele uMongcwele. Jesus. Umduduzi wethu umsizi wethu Hallelujah. ofika zohlala kanye nathi. Nkosi yami. iBhayibheli lithi uMongcwele uJesu mayikhuluma ngoMongcwele uthi uyakuhlala nani. Yes, So Lord. can someone bring me a chair? Isitulo ngokukhulu ukuphuthuma nokuphazima kweso. So uMongcwele iBhayibheli lithi uma mina ngizohlala kule situlo Nkosi yami. uMongcwele ufika zohlala kuqala. Ngenkathi mina ngihlala Oh, Jesus. uMongcwele usuke sehlala eqala. Hallelujah. Ngenkathi ngihlale nginethezekile kanje uMongcwele uqala yena kuqala wahlala Oh, Jesus. wafika wenza ukuthi ufake umuthi lapha. Hallelujah. Uma ngifike ngihlala lelo ntombeti lomuthi lungasebenzi kimi. Nkosi yami. Uma kuneziqalekiso ezikulesi situlo Oh, Jesus. ngoba sike sahlala umuntu oneziqalekiso. Hallelujah. Uma ngihlala zibe sesingekho iziqalekiso. Oh, Jesus. Hallelujah. Master Jesus. uMongcwele uhamba nathi ematekisini. Hallelujah. Uma uyongena etekisini ungena kuqala. Uma uvula isivalo uvula kuqala. Uma uvala isivalo uvala kuqala. Uyena ohlala la. Oh, yes. Uyena umnikazi wemali. Oh, Jesus. Ubona abazalwane behlangene uMongcwele uyena. Uyena. Mawubona ibandla lihlangene uyena uMongcwele. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Yonke usibona sila. uMongcwele la. Oh, Jesus. Njengobona ngimi lapha nje uyena. Hallelujah. Wena ngicabanga ukuthi khuluma mina kaza kusakhulumi mina. Oh, yes, Lord. Khuluma uMongcwele. Hallelujah. Akusayimi manje okhuluma kodwa uMongcwele okhulumayo. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Ubona laba basikhonza. uMongcwele osikhonzisayo. Hallelujah. Uyena wambona imfihlanga mfana mawudlala into enoNkulunkulu. Oh, Jesus. You must understand, church. Uyabona if udlala i-keyboard uma inkonzo ike yaqala kanti iqale kudlala i-keyboard so kufanele inkonzo yonke iphushwe nge-keyboard kodwa uma inkonzo yaqala i-keyboard ingakhalanga sizokhonza ngama-voices ethu singaphazamiseki into eyinkinga mase kusekwangena ingelosi ye-keyboard the whole service funa kubeke nge-keyboard. Oh, Jesus. Hallelujah. Meke wadlala into engenathixo laphaya uyaphazamisa Oh, yes, Lord. ngoba uMongcwele bayingena ufika ahlala kuzo zonke iy'tulo Oh, ey'khona hallelujah. kwabadlala ama-keyboard ufika ahlala Oh, Jesus. kwabadumisayo afika ahlala Hallelujah. kwabashumayelayo afika ahlala Hallelujah. kwabanikelisayo afika ahlala Hallelujah. ayaphakadosha. Oh, Jesus. That is why iBhayibheli limbiza ngo-omnipotent. Oh, Jesus. Ungikhona Hallelujah. oyikhonelayo. Yes, Lord. Ingakho uma umbiza ebusuku uyasabela Oh, uma Jesus. umbiza emini uyasabela Hallelujah. kwabagulayo ukhona unayo Hallelujah. kwabaswele uhlezi nayo Hallelujah. kwabashonela unayo. Hallelujah. Jesus. uNkulunkulu webandla. Oh, yes, He is Lord. the father of all churches. Oh, Jesus. uNkulunkulu womndeni yonke Hallelujah. umndeni wami nowakho uNkulunkulu wethu. Oh, Jesus. He is the Holy Spirit. Hallelujah. I say he is the Holy Spirit. Hallelujah. Let me tell you something, and he is here. Jesus. He is here. Hallelujah. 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 Ukhona. Oh, Jesus. uMongcwele ukhona. He is here with us. Ukhona. Oh, yes, Lord Jesus. uMongcwele ukhona. Hallelujah. Ukhona. uNkulunkulu isiqu sesithathu uMongcwele. Nkosi Jesu. Let me tell you something, uMongcwele.
Ngcwele isona sikhali esilwa ngaye. Oh yes, Lord. Awukwazi ukulwa ngoGod the Father. Nkosi yami. Bazokunqoba abathakathi ngoba uGod the Father unozwelo nabathakathi. Hallelujah. Ngoba nabo bayizingane zakhe. Jesus. Kodwa uMongcwele uyahlukanisa ukuthi laba ke bazana noKristu. Oh, hallelujah. Ngiyabavikela laba. Laba bamfuna uKristu ngiyalwa nalaba. Hallelujah. Ngiyabathanda laba ngiyala banyanya laba. Oh Jesus. Umuntu akwazi ukunyanya umuntu uMongcwele. Hallelujah. Umuntu akwazi ukunyanya umuntu uMongcwele. uGod the Father akakwazi ukunyanya umuntu. Oh Jesus. Kodwa uGod the Father uyabavikela bonke. Yes, Lord Jesus. Uvikela abenza kabi. Avikele abenza kabi. Hallelujah. Avikele abangamthandi. Avikele nabamthandayo. Oh Jesus. Ngoba ubaba wabo bonke. Hallelujah. Ababi nabahle ngubaba wabo. Oh yes, Lord. Kodwa uMongcwele uyahlukanisa. Oh Jesus. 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 Oh Jesus. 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 Hallelujah. Jesus. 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 Hallelujah. Jesus. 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 Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ukhona. Oh Jesus. Ukhona. Hallelujah. Ubafohla. Ubhalphelisa ubukhona. Hallelujah. Indoda yamandla. Jesus. uNkulunkulu wayikhwepha. Oh yes, Abantu Jesus. abafilisti abaphokoza. Hallelujah. Alwa nezitha zami, alwa nezitha zami. Oh Jesus. His name is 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 Jesus. Oh Jesus. His name is Jesus. Jesus. His name is Jesus. Jesus. Rakatakata pakatoshata. Umoya ngcwele. Umoya ngcwele. Umoya ngcwele. Umoya ngcwele. Umoya ngcwele. Ukhona. Hallelujah. Urapatapasa. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Kashetemaka. Yes, Jesus. Umoya ngcwele. Hallelujah. Umoya ngcwele. Yena uNkulunkulu isiqu sikaThixo esihlukanisayo awuright nokurongo. Oh Jesus. Urataphatakatapa. Ikakakakakakatosho. Ulapakatosana. Oh Jesus. Ilabalakatosana. Hallelujah. Urapepepepe. Hallelujah. Ratapa. Hallelujah. Librakakatokoto. Hallelujah. Ilabalakatoke. Hallelujah. Oh Umoya Jesus. ngcwele. Shata satapa. Yes, Lord Jesus. Ita setepaka. Umoya Oh Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Ubaba weyingelosi zonke. Yeah, Jesus. Baba weyingelosi zonke. Hallelujah. Ahlukanisa abenza kabi. Hallelujah. Ebahlusa abenza kahle. Hallelujah. Umoya Oh ngcwele. Jesus. Uphethe inkembe enkulu. Egenqa izitha zami. Agenqa izitha zakho. Alwela umndeni wami. Alwela umndeni wakho. Avikele ingane zakho. Avikele ingane zami. Umoya ngcwele. Oh yes, Lord Jesus. Oh yes, Lord. Akasimnikezeni udumo once more. For he's holy. Oh Jesus. He's holy. Ungwane. Ungcwele. Ungwane. Ikatapakatolo. Ungwane. He's holy. Ungwane. Urapatosha. Oh Jesus. Thank you, Jesus. Winkanyezi yokusa. Oh yes, Lord Jesus. Uyilambele khanya kuseni. Hallelujah.
uyilambe likhanye ebusuku Hallelujah. ungunkulunkulu wamandla Hallelujah. umongcwele wamandla wena uyise webandla Oh Jesus. yena baba webandla yena baba wabo bonke Oh Jesus. wena uvikela bonke wena othanda bonke Hallelujah. wena othanda bonke Jesus. uvikela ibandla ake sithi moya ongcwele sisho sonke moya ongcwele Jesus Jesus Oh Jesus. Jesus Hallelujah. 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 kunamandla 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 kamongcwele kunamandla ngibona izulu liyavuleka Oh yes, Lord Jesus. shala Oh yes, Lord ngibona Jesus. izulu liyavuleka uzandengele maziya yila malakathiya Oh las yes, Lord Jesus. yebo shetekete Yes, Jesus. umoya ongcwele Yes, Jesus. Yes, Jesus. umoya ongcwele Hallelujah. umoya Hallelujah. ongcwele Oh Jesus. umoya ongcwele Hallelujah. umoya ongcwele Hallelujah. izwele isandla sakhe sengithinta izwe lakhe selikhuluma Sengiyakholwa futhi ngiyasho impilo yami ayisoze ifane. umongcwele Oh Jesus. ubaba webandla umongcwele Hallelujah. uyena osibekela ngamandla Oh Jesus. uma kunezitha zakhe ebumnyameni uyena okhanyisa ebumnyameni Oh yes, Jesus. uma kunabantu abakuthandela uzungu kuzofa bona Hallelujah. umongcwele akafuni nathi Oh Jesus. akafuni nebandla akafuni nabakaKristu Hallelujah. akafuni nabakaJesu Oh Jesus. umoya ongcwele Hallelujah. umongcwele Oh Jesus. ulala khethefu umlomo wakho uthandaze ngegama likaJesu pray can somebody pray Oh Jesus, Jesus, Jesus. akuthandaze ngamandla ilakhathakhathapakathosa ilalapakathosa ulemalakathuya uyinkosi wena nephakeme akekho njengawe nongalinganiswa nawe umoya wena ongcwele wedwa ngwele wena wedwa omengekayo uyinkosi wena ashas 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 ayathe itathatha ayathe